Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka manje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga samanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kandaba uNtombisi yamncumela insizwa ziyamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisi azivuthulwa ngoba sigcela amabede. Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxamu usathenka kane lakhala lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Lo mfanekiso oqoshiwe ngiuqopha ngisemphelandaba esigodlweni esikhulu samakhehla la sifundisa khona abantu indlela yesintu. Siyabachushisa ukuthi imisebenzi abafuna ukuyenza emagcekeni emizoba babo nomkhulu babo kufanele ukuthi bayenze kanjani ukuze ibe impumelelo. Uma kuukuthi nawe uyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu uyakwazi ukuthi uyithinte kuzona inombolo lezo lokuzibona zivela la escreenini sakho. Senze izinhlelo zokuthi ufike emphelandaba sizoxoxa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kube kude kakhulu. Uyakwazi futhi ukuthi silwenze uhlelo lokuthi sixhumane ngokocingo uyishayela impunga yesintu ikunikeze isikhathi bese niyaxoxa ngaloko osuke ufuna ukuthi nikuxoxe. Impunga yesintu ke ayihloli kodwa impunga yesintu ifana nodokotela yena odinga inkinga yakho odinga ukwazi ukuthi uphethwe yini bese abone ukuthi uzokulekelela kanjani kuloko okusuke kukuphethe. Namuhla bafowethu kunento engifuna ukuzoyikhuluma engifisa ukuzoyikhuza engangayizwa ikhulunywa emsakazweni omkhulu. Ikhulunywa na umuntu mina engimhloniphayo. Kodwa ngadideka ukuthi into efana nale uyikhuluma kanjani lo muntu. Uyabona bafowethu ingiphatha kabi lento ukuthi abantu baguqula isintu njenganento ehlambulukile bese isintu basifeze njenganento engahlambulukile. Masikhuluma ngesintu nokugcina izinto zesintu sikhuluma ngento ehlanzekile, asikhulumi ngento engahlambulukile. Manje abantu abaningi bake bathatha amanyala banabukelise bese bawabize ngesintu. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngokuthi kunabantu abakhuluma ukuthi uma umakoti othile elahlekelwe indoda mhlambe samusha bese emva kwaloko abesebona enye indoda ukuthi leyo ndoda suke seyibonile iyakwazi ukuthi izomngena ekubeni kodwa egane kwesinye isibongo. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu umuntu ongena umfazi osuke eganile kuba umfowabo kaleyo ndoda uyena ongenayo angene umfazi kamfowabo. Nakhona futhi akubi noma ubani kuba umuntu osuke seganiwe onayo wakho unkosikazi akuvele kuthathe nje uphelekendle lwempohlo bese kuthwele uzongena umakoti kamfowabo ekubeni lungaganiwe lizomphatha kanjani. Liyazini ukuthi umakoti uphathwa kanjani. Kwangenziwa njalo ngokwesintu. Umuntu owayengaganiwe
wayengamngeni umfazi kamfowabo. Naka-ke lamanyala engikhuluma ngawo. Uthola ukuthi phakathi kwalomuzi mhlawumbe azikho insizwa mhlawumbe zikhona bese kusuka umuntu angaphandle athi ufuna ukuzongena umakoti oganile lekhaya. Webafowethu amanyala lawo akusona isintu leso. Amanyala lawo asiyeke ukukhuluma amanyala bese siwenza isintu. Amanyala lawo okuwukuthi kuzosuka indoda yangaphandle ithi izoletha inkomo lekhaya nembuzi ngoba ifuna ukuzongena umakoti oganile lekhaya. Akusona isintu leso. Noma lawo manyala ningawanabukelisa ngokuthi nithathe leyo nkomo nembuzi nifune kubukeke sengathi kuyisinto. Akusona isintu, kwamanyala. Ayenziwe into efana naleyo. Leyo nto iwumkhuba wabantu laba bathanda ukuphambanisa izinto nalabantu laba bathanda ukwenza amanyala. Akusona isintu leso. Uyabona bafowethu, kubalekile ukuthi izinto sizikhulume ziyiqiniso ukuze sizokwazi ukuthi siphile. Ngoba uma izinto sozikhuluma ziba amanga sizinabukelise ngeke isintu sethu sihambe kahle. Awukwazi ukuthi uzongena umfazi ogane kwesinye isibongo engesona sakho ngoba nakuthi uzoya nembuzi nenkomo bahambe baye kokufaka ayenzeki into efana naleyo. Iyamanyala leyo nto. Umuntu ongenayo umfowabo kaleyo nsizwa edlulile uyena ongena umakoti wayo ngoba basuke bona beyisibongo esisodwa. Uma kungenzeka kutholakala ingane kulomakoti esemngenile umfowabo, le ngane lezi zizobizwa egameni likamfowabo ngasekho. Ingane lezi ezizotholakala zizoba ngaphansi kwalomsamo walekhaya ngoba umfowabo lodlulile okade eganwe lomakoti, lomakoti uganele ikhaya. Njengoba nje ezongenwa umfowabo kwenzela ukuthi amanyala phakathi kwekhaya angenzeki. Maphi lawo manyala? Awokuthi lona wesifazana angagcine sephumela ngaphandle esezongcolisa umuzi walekhaya, esezongcolisa ithongo lalekhaya. Uma ke manje sizothatha umuntu wangaphandle sithi sizomfaka la ngenkomo, simfakele ukuthi azokwenza amanyala, le ngane lezi ezizotholakala la phakathi kwekhaya azuba amalongwe ngoba zizoba amalongwe lezo ngane ngoba zitholakala kumuntu angaphandle. Kanti inhloso yokungena kwakuyini? Ngoba inhloso nqangi yokungena wesifazana osedlulelwe indoda eganile kwakuwukuthi kungatholakala izingane zamalongwe phakathi kwekhaya, izingane zizophikwa umsamo lekhaya. Naye enye into futhi ekubalekile ukuthi siyilungise abantu abayikhulumayo okuwukuthi uma umfazi eganile phakathi komuzi yabe sishona indoda, mayishona indoda wabe sephuma lo wesifazana wathola enye indoda, wathola abantwana, bese kuthiwe lezo ngane azithole kwenye indoda yangaphandle yezale ikhaya leganele khona. Amampunge futhi lawo. Asingathathi izinto ezamanyala bese sizibize ngesintu. Ingane amampunge ukuthi ingane ezezinkomo kodwa ingane ezesende. Angiphinde lento. Ingane akuzona zenkomo. Akusho ukuthi ngoba naku umuntu wesifazana uganele ekhaya uma senze amanyala phakathi kwale ekhaya waphuma wahamba wayokha imfino bese kuthiwe le ngane azozithola kade yokha imfino yezale ekhaya. Ayikho leyo nto. Ingane ezesende. Uma umama wengane ephumele ngaphandle wahamba wayokha imfino, lezo ngane lezo uma kuukuthi indoda isaphila zamavezandlebe, uma kuukuthi indoda seyashona zamalongwe, lezo ngane lezo kufanele ukuthi unina wazo azisekhakoni nalume bazo. Angiphinde. Lezo ngane zisuke zitholakale kanjalo isisekelo sazo sikomalume bazo asikho la kuganele khona unina ngoba izingane akuzona ezenkomo, izingane ezesende, izingane ezethongo. Phakathi kwalomuzi ekugane khona lona wesifazana iliphi ithongo elilethele ingane? Ngoba phela ingane yesende makuthiwa sikhuluma iqiniso. Abantu abayeke ukuthi babhedisela abantu izinto ngokuthi babatshela ukuthi uma umama wakho wayegane kambanjwa washona umbanjwa awayekade emganile wabe sethola umtshali ukuthi lezo ngane lezo ezakambanjwa.
kanti ziphuma kweliphi isende lengane ngoba lengane ziphuma esendeni likaMtshali. Lengane lezi kuzinto zazo zilunge kufanele ukuthi zibuyele emuva komalume bazo. Hayi bafowethu, asingawashintsha amanyala siwanabukelise bese siwabize ngesintu. Ingane zitholakale kanjalo isisekelo sazo sikomalume bazo. Kodwa ke ngoba abantu bayakwazi ukwenza into abayithandayo ngesikhathi abasithandayo, kulungile abaqhubeke bakwenze lokho. Kodwa umuntu ozaleka kulesimo ngishoyo uzoba ufakazi oqanda ikhanda okuwukuthi njengoba yena atholakala unina kade eganile kulesibongo kodwa engeyena owababa wale ekhaya watholakala ngaphandle, uzoyifakaza lento ukuthi izinto zakhe azihambi kahle. Uzoyifakaza futhi ukuthi umsamo wala kuganele khona unini uyamphika yena ngoba akuwona umsamo vele kufana ngabe unyakazisa. Umsamo ekufana ngabe unyakazisa umsamo wakomalume bakhe. Manje ke abantu abayeke lamanyala ukuthi indoda yakwesinye isibongo iyamngena umfazi ogane kwesinye isibongo. Amanyala lawo akusona isintu leso. Kubalekile ukuthi abantu uma beyikhuluma leyo nto bayiveze nje besobala ukuthi wena sizokwenzisa amanyala kunento ewumkhuba owamanyala ukuthi indoda yakwesinye isibongo iyakwazi ukungena umfazi ogane kwesinye isibongo. Bangasho ukuthi ngokwesintu iyenzeka into efana naleyo ngoba ngokwesintu ayenzeki into efana naleyo. Isintu asiwaqhakambisa amanyala kodwa isintu siqhakambisa into engeke izibe nomphumela omubi egcineni. Buka la, uma kuthiwa nanga umfowabo kaNsizwa ushonile, uma kuthiwa nayo insizwa iyashona ishiya umakoti wayo, umfowabo uyangena uyakogada izingane zikamfowabo zizothi baba kuyena ngoba igazi labo linye. Uma kuzoqhamuka insizwa yakwesinye isibongo izongena la, le ngane zizothini kuyena? Kufanele zithi baba noma zithi sibari zizothini? Iyona ke lento engisho ukuthi isintu sethu siwaqhakambisa amanyala. Enye into futhi, uma lo esengenile kubalekile ukuthi aphume kusasa ngoba lo mfazi akuyena owakhe. Ngenkathi futhi ezongena kuhlala phansi umndeni ukhulume, kubikelwe umfowabo okuwukuthi nangu umne wenu okanye umna wenu uzongena uzogada indlu yakho uzokukhulisela abantwana. Uma kuzothathwa umuntu angaphandle kuthiwe akeze la, uzokwazi kanjani ukwenza lokho? Ake sithi ke lensizwa le ibikade seyiwelulile umuzi, makwenza imisebenzi phakathi kwale ekhaya, naye lo wangaphandle kulesibongo uzoba khona la. Hayi bafowethu, singathatha amanyala bese siwenza isintu. Leyo nto nje yamanyala umkhuba leyo futhi kufanele ukuthi abantu bawukhiphe emqondweni baphinde futhi bawuyeke ngoba ayikho esintwini into enjalo. Kodwa lo omfowabo uyakwazi ukungena ngoba noma ngathiwa bangathola ingane izoshisela impepho yale ekhaya ngoba kuhlangana umndeni wale ekhaya kwaphinde kwahlatshwa imbuzi bahlanganiswa nangokwemoya bezwana kushisa impepho. Nalo wangaphandle kuzokwenziwa njalo, kuzoshisa impepho le ekhaya uzothelwa ngenyongo yale ekhaya. Hayi bafowethu, ngeke asingaziphambanisa izinto ngoba phela umuntu makuthiwa uyangena kuba khona imbuzi ekubikela ngayo ithongo lale ekhaya nalo muntu lo omnikazi walo makoti. Bese kuba khona ithumbu elizokhishwa abazolifutha bona bobabili ukuhlanganisa imoya yabo. Hayi bafowethu, angingageqa amagula ngoba ngemuki. Uma kuukuthi khona imibuzo eninayo kuloda bese lixoxayo la kuma comment section nisibhalele. Niqhubeke futhi nithenge incwadi zempunga yesintu ezifundisayo, amava ahlabahlosile, sithini isintu, uyokhuluza ukhokhobe kanye nendlela yesintu. Bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.